lukhona usizo engilidingayo yazi. Kahle kahle bengidinga insizwa nje eyodwa engangiboleka yona. Given ukuthi mhlambe he fits all the requirements, insizwa lengidinga bengidinga ukuthi ibe ngala eGoli because I'm also based in Johannesburg, right? Khona isithombe engiyoshootha ngoLwesibili eBree Taxi Rank. Manje bengishoda nje ngensizwa ezoba umnyeni wami nje la eceleni kwami, right? But ama body requirements sebengiwadinga, right? Bengidinga nje insizwa ethe kuba yinde, like big Zulu heights, maybe around there. But so long as he's taller than me, mhlawumbe phela sengangikala ngamehlo yabo ngithe ukuba khona nami but angikho mude kangako. And then udinga ukuthi nje abe khona emzimbeni. Yabo lezi insizwa lezi zisimengene embutweni ukuthi abe khona emzimbeni, angisho ukuthi abe isigora, ngifuna indoda enomkhaba. Yeah, very important. I think that's one of my biggest requirements. He needs to have umkhaba, not umkhulu but nje yabo abe khona nje kubonakala okay. And then he needs to have a beard. It's not compulsory. He can have a beard, that would be nice. Ekhanda ngisho whether une-chiscope or une-inwele, but ayolukile. Yeah, and then complexion ngidinga indoda ethe nje ukuba mnyama ngoba nami ngimnyama yabo, indoda enebala elingaphaphile. Yes. And then masihlangana bengidinga nje ukuthi abe nalezi zinto ezogqoka elandelayo ngizozisho. Isicathulo, mina isicathulo seJericho noma iOmega, whether mnyama noma emhlophe, it's perfect. Mina leli blue leli limnyama le Brentwood, even if akusiwona ku Brentwood, even if ila machino nje amnyama lawa shayo Chris la and then ekipeni afaka iskipa lesi yabona leskipa sasifaka uBrutus with the Queen, lezi ayinama stripe nje, lezi amahrutman yabo. Lezo ikipa nje very very nice, yeah. But obviously blue phela lihambe nebhande, it doesn't matter ukuthi ibhandelana. And then ekhanda yabo mhlawumbe ngaba nekepisi lele inavada, I think inavada, yeah. Nje mengasabe nalokho ngingacela kakhulu, but ngiyazi ukuthi TikTok awunaso isikhala noma i-option yokuthi ucomment ngesithombe sakho. So please go onto my Facebook page, khona ipost engiyifakile echaza zonke lezo zinto. Mhlambe mengase nivakashele nje leyo post, mhlambe ushiye isithombe sakho khona nje ntambama zobe sengiyaphuma ke naye umlisa mhlambe ongakwazi ukuthi adlale umnyeni wami kuleso sithombe. Ngiyabonga.